uyahlolwa umzimba wohlolwe ngisho uhlolwa nesikhumba ngoba umuntu uma ugula uphethe izinso kahle kahle umuntu awubhali ayikho into ezofika umuntu afike eklinika abhalwe lana ukuthi mina ngiphethwe izinso. Izinso it's part of the body's ngizothini la noma ngithi indlela yokuthi umzimba usihlambulule noma to clean itself nokuthi umzimba ukwazi ukuthi umanage izinto ezihambisana namanye ama-system awemzimba. Angithi siyazi sonke ukuthi izinso ziyakwazi ukuthi sithathe igazi sikline igazi, to put it simply. Angithi kodwa lokho kahle kahle umsebenzi omkhulu ngoba izinso uma ziklina igazi sikwazi ukuthi sithinte mhlambe ngithi blood pressure, ziyakwazi ukuthi ekuklineni kwegazi izinso ziyathinta ukuthi ama-hormones womzimba asihlele kahle usebenza kuhamba kahle. Iyakwazi ukuthi ithinte nokuthi amanzi emzimbeni umzimba wonke ukuthi amanzi ahlele kahle na, awekho maningi kakhulu noma uma kukhona amaningi kakhulu noma mhlambe amanzi aphume kakhulu, mhlambe umuntu ulahlekelwa amanzi ngendlela esihlukile noma mhlambe umuntu ulahlekelwe igazi. Izinso ziyayidlala indima, ngithi indima ziyayidlala indima ukuthi yonke leyo nto kube khona ziyayibhalansa ukuthi konke uhlale in a healthy way. So kahle kahle umsebenzi omkhulu akubona umsebenzi wodwa kujwayele ukuthi hayi izinso especially kubantu basilisa khuluma ukuthi hayi uchama kahle nokuthi ezinye izinto zokuba umuntu wesilisa sohamba kahle. Yebo, kodwa phezu kokuthi sebenza ngaleyo ndlela ithinta amanye ama-system